Sanibona kwiVuma FM. Mina bengicela ukubuza ukuthi umuntu mangabe sewuhlukane naye for 3 years uyakwazi ukuthi alifake ilumbo kuwena kodwa nibe ningasahlangani ekamerweni. Ningasahlangani nje at all. Uyakwazi ukwenzeka leyo nto. Cruise on Vuma 103. Hello Jacinta. Mina bengicela ukubuza ukuthi enye umuntu uma upha into engapheli usizakala ngani. Nginosisi wami uyopha unembangi manje angazi noma imbangi yini. Manje mabexabana nomkhwenyana enosisi wami unemba 2. So mexabana nomkhwenyana umkhwenyana asho ukuthi uqomile icoshwe yisuka lakhe. Bengisacela ukubuza kubaba Ngobese ukuthi engasizakala kanjani usisi wami. Cruise on Vuma 103. Molo msakazi. Umesisi Hadebe emolweni. Bengisacela ukubuza kudokotela lapho ukuthi uma ngabe umuntu enesilonda ngenzansi kwenduku bese kuhamba induku izishone phansi iziphele nje. Kusuke kuseyilona nelumbo lelo lokho kungalapheka kanjani? Ngiyabonga kakhulu. Cruise on Vuma 103. Hey siyabonga ukuthi sithola udokotela ozositshela ngelumbo kanjena. Uyazi umfowethu wahamba naye waya kumuntu egula. Umuntu afike wamtshela wathi uthola ilumbo entombazaneni ubethandana naye. Wamnika imbiza kodwa wangasizakala. Namhlanje ngeno yaphuma esibhedlela kuthiwa yicancer. Usechama ngepipe lepipe liphinde libloke liphinde ahambe ayolishintsha esibhedlela. Ngathi ngalithola usizo ngimphathele nje ungeno yaphuma esibhedlela ungeno yaphuma. Siyabonga dokotela. Alright, sayizola nawe inkinga zabantu zihlukahlukene, but before ngidedele udokotela ukuthi aphendule imibuzo, let me just let you in on something very, very important. Have you ever wondered what it's like to have a booming career in the media industry, to be a radio presenter, TV producer, groundbreaking journalist, or the mind behind the best ad campaigns? Vuma 103 and Boston Media House are taking you back to school this year to make your dreams come true. This they'll do by giving you a chance to win your share of 275,000 Rand in bursaries. And all you need to do to enter is to send us your demo and motivation to marketing@vumafm.co.za and tell us why you deserve to win the amazing prize. Competition closes on the 17th of February and winners will be announced on the 19th of February. Of course, T's and C's do apply, and it's proudly brought to you by Boston Media House and Vuma 103. Alright, Dr. uyazizwa ngenkinga zabantu laphayana ngokuhluka kwazo. Siqale kulo wesilonda yakhe simfishane. Then asiqinisekise ukuthi lo muntu wathola ilumbo nesikhathi ethola ilumbo kwase kwakhela isilonda esesisimila, and ngaleso sikhathi uma kwenziwa into ethi ilumbo lokuthi induku ihlehlele emuva ukathi ngena phakathi, uyabona ifuthu intamo nesikhathi ufuthu mawuqhamuka kuluthi silishona phakathi kufana naleya nto ukuthi omunye athi uma uzindoda izohlangana naye bese kuba ukuthi induku iyawa imbuna plus ilona ufuthu ngoba iyavilapha ibuyele emuva. But umuntu ujulile ngoba ngikwazi ukuchaza straight la, kodwa ngifuna ukukusho uqinisekise ukuthi umuntu onelumbu methola umuntu ozokwazi ukumhlola ukuthi lo muntu angalapheka kanjani, ingakwazi ukujula izifike ekutheni ifele yantu kufana lona lo muntu osenesilonda sekufuna ukuthi umuzomlapha ujule ngomoya ngoba sekufanele ukuthola usalt odlazekile uma ubekwe eziko uqhuma uthathwe lento ethi qho eyowela ngale uyiyeke lehlezi ngoba uma uzisa lehlezi la izodala ukuthi ukufa kungafuni ukuphuma, kufanele kukhishwe le yanto ngale yanto ephumayo makugaya yona bese kufuneka into ezithile
ezokwenza ukuthi lapha emthini ezokwenza ukuthi lento ifika straight isikole iyobulahleka ngoba ngeke odokotela bashenye into ngisho ngabe wesifazana mase kusesibelethweni uma kusendukwini sekuyicancer ngoba vele isilonda manje manje lo wopha njalo wesifazane yena naye udinga usiza ngasizakala kanjani umuntu asithi nje onelumbu nje in general usizakala kanjani ilumbo leli ngoba uma umuntu ezothi efuna ukuya ekamerweni ehambe efisuka endlini eright evashela isoka lakhe uma ethi uyafika manje kufanele bahlangane vela bleed ilumbo lomuntu lunjiwe ngoba lo muntu abanganaye noma ngathula kodwa ulwimpi chule ngoba vele kusho ukuthi sefuna ingcabane ezothi indoda ithi mina vele umuntu onyoda ezihula izongakwazi ukuthi ibone ukuthi ukhona into wena osenzelwa yona for sure awukwazi fana noma ukuthi umuntu wesilisa unabantu bayi2 awukwazi ukuthi uma uya kuloqala ifike induku isebenze uma uthi uyakulo wesibili into ungasebenzi ufuna uvula umqondo ukuthi okusho ukuthi lo there's something wrong ayenzile evimba ukuthi ngayikulo manje asithi ke umuntu wesilisa ke nawe nenkinga ebhekane nawe ulungisa kanjani ke wena umuntu wesilisa uyalashwa nje umuntu ikhona into yokwelapha siyazenza imbiza siyazenza insize siyakwazi umuntu kumelapha ngohlanga ngoba uyazi ukuthi ilumbo liyangena kumuntu khona kube wathi uyenza umuntu usuhlukana iminyaka emithathu ngasahlangana bese lo muntu ekulokujwa ngelumbu ilumbu ngiyakwazi ukubeka lesandleni iliphephethe njengoba ngizongiphethe intombi straight ukuthi ngikhuluma ngegama lakho ngoba ngiyakwazi iyefika ingene lento ingene nje ubuphuphe kusukudla straight singenile usulunjiwe usuhamba nobulumbu uzophila kuwo yabona umuntu ujulile nje. Okay dokotela siyabonga kakhulu isikhathi sakho ngicela nje usinike ama details akho ukuthi sikuthola kanjani odinga usizo angakuthola kanjani ngitholakala lapha ku 0781911010 0781911010 072 2768936 072 2768936. Alright ngiyazi ukuthi nasenkundleni zokuxhumana uyakwazi futhi ukutholakala khona igama. Yes ngithola kulapha ku Dr Ngobese Facebook Instagram yes odokotela basayintweni abako Instagram ke laba odokotela ongabathola kalula. Anyway siyabonga kakhulu Dr Ngobese, see you again next week. Kodwa ke umyalezo nje mina ngifisa ukudlulisa kubo bonke abantu nkosiyami ukuthi uyazi imithi yebo mihle iyayenza umsebenzi emihle yalapha kodwa phela musu usukela umuntu musu kumbulala umdinga musa kumbulala hayi siyabonga.